Ekuseni nilalele umsakazo iMusic Gavins FM Channel 33 nobombele umkenenezo umphefumulo nasithi khona izwi laba ngumuntu. Ninjani kodwa ekuseni kumhla ka-14, mhla ka-14 kaMarch 2026, isikhathi 7 15, that's 7:15. Ninjani kodwa umhla ka-14, ku Saturday ekuseni? Sithi abantu abavuke, bacabange okuhle uNkulunkulu akwenzile nje isonto lonke. Hey, ngiyazi ukuthi abanye bayasebenza, abanye baye emcimbini, but nje it's time ukuthi sibuke ukuthi uNkulunkulu usigcinile iviki lonke. So kuwumusa nokuthi sisaphila, sisaphefumula and usenathi. But nje siyabonga kakhulu balaleli for tuning in kulomsakazo omusha shahla lomusha njalo for isikhathi esisha. Ninjani kodwa eAmerica, Asia, Europe, Africa? Ngiyazi ukuthi khona ukunyakaziseka okwenzakalayo, kodwa ke uNkulunkulu simthembile ukuthi icebo lakhe lizophumelela. Uyazi ukuthi umuntu umdinga ekephi because sisidalwe nguye. So siyabonga abalaleli, sizoba ne session ende today, but nje sizoqhubeka nendaba yethu kaGideon. Hey, la uNkulunkulu esivezela khona amandla akhe ukuthi mayekhetha yena akakhethi njengathi, akayibuka izinto njengoba siyibuka thina. Thina sike sitshela ukuthi sinqoba ngoba sibaningi, or sinqoba ngoba sihlakaniphile, or sinqoba ngoba sinezikhali. UNkulunkulu akalwi kanjalo, futhi akenzi izinto kanjalo. Sibuka lana ukuthi uveza amandla akhe la kuGideon ngokuthi from abantu abawu-32,000 uGideon ayehlela ukuthi bazolwa, bayibo abazolwa kolwa, and uNkulunkulu wavele wayehlisa inamba wayibeka 300, wathi labo 300 ibona ke engizokunika ukunqoba ngabo. So hey, kwakuyinto yayinzima kakhulu, but uNkulunkulu wayefuna ukuthi amthembe uGideon, amlalele futhi enze njengobe uNkulunkulu emyala. Ake sibuke lana ke from verse 8, uthi so wasethi abantu basebethatha umphako ngesandla sabo namacilongo abo, bonke abanye abakwaIsrayeli wabathuma kwaba yilowo nalowo etendeni lakhe, wagcina lamadoda 300. Ikamu lakwaMidiyani laliphansi kwakhe esigodini. Kwathi ngalobu suku uJehova wathi kuye, "Vuka wehlele ekamu, ngokuba sengilinikele esandleni sakho. Kepha uma wesaba ukwehla, yehla noPhura udibe lwakho niye ekamu. Uzakuzwa ukuthi bathini andukuba kuqiniswe izandla zakho ukuba wehlele ekamu." So uNkulunkulu wani wathi senginikele amaMidiyane, senginqobele wona, yehla niyo confirma or nibe ubufakazi. Kade ngikhuluma izolo ngithi thina siphila impilo yokufakaza okwenziwa uNkulunkulu. So uNkulunkulu mayethi something, hayi ukuthi uyayenza wena, but uyayifakazela. So ingakho i-easy uma ukwazi ukuyithola lapho ukuthi hayi ukuthi wena uzokwenza something, but uzofakaza. So ingakho amathemba akho kufanele uwabeke kuyena and uthembe yena. So but uGideon, ngenxa ye background yakhe, uvalo lwaluningi, ebona namaMidiyani, impi yawo iminingi. So wathi uNkulunkulu, "Okay, I'll do this ke, hamba kuyo, wehle uye kamu, ngifuna ulalele khona, lokhu kuzosiza ukuthi kukupha amandla uqine." So kuthiwa ke abakwaMidiyani nama-Amaleki nabo bonke abasempumalanga bahlala esigodini njengesikhonyane nobuningi, amakameli abo ayengenakubalwa, engangesihlabathi. Esisogwini lolwandle ngobuningi. Lapho efika uGideon, bheka, umuntu wayelandisa umngane wakhe iphupho, wathi, "Hey, ngaphupha iphupho, bheka, iqebelengwana lesinkwa sebhali laginqikela ekamu lakwaMidiyani, lafika etendeni, lalishaya laze lawa, laligumbhuqela labhadalala." Umngane wakhe waphendula wathi, "Lokhu akulutho ngaphandle kwenkemba kaGidiyoni indodana kaJowashi, umuntu wakwa-Israyeli, uNkulunkulu anikele esandleni sakhe uMidiyani nempi yonke." Hey, sibuka la uverse 14. Hey, kumhla ka-14 namhlanje, siyabuka nje lana ukuthi uNkulunkulu mase confirm izinto zakhe, uzakhulume nasezitheni zabantu abanye. Ubuke nje ukuthi iphupho uNkulunkulu uphuphisa omunye wamaMidiyane ngokunqotshwa kwabo. So lokhu ukuthi kwathi uGideon ekuzwa ukulandwa kwephupho nokuchaza kwalo, wakhuleka, wabuyela ekamu lakwa-Israel, wathi, "Vukani, ngokuba uJehova uninikele esandleni senu impi yakwaMidiyane." Hey, Nkosi yami, wahlukanisela amadoda angama-300 izigaba ezintathu, wawanika kwaba yilowo naloyo naleyo amacilongo ezandleni zawo, nezitsha ezingenalutho, nezimbaqa ezisesitsheni. Wathi kuwo, "Ngibukeni, nenze kanjalo. Bhekani, nxa nifika emaphethelweni ekamu, kuyakuthi njengalokhu kwenza mina, nenze nami. Nxa ngibetha icilongo mina, nabo bonke abanami bethani nani amacilongo nxa zonke zekamu, nithi, 'EkaJehova nekaGideon.'" Oh Lord, sogcina lapho ke nje, balaleli. Namhlanje kuseni sibuka le ndaba ukuthi asibuke nje ukuthi uNkulunkulu ngempela uma uhamba naye kwi level yakhe, izinto zenza ngokukhulu ukwehluka kunokwethu. Buka lana, bayempini labantu, kodwa ke umoya kaNkulunkulu uleada uGideon uthi abasenza amacilongo. Babephethe izibani namacilongo kuphela, kwangekho sikhali, kungekho nje nezibhamu nani lutho, but they were just gonna sound i-trumpet noma amacilongo, bese uNkulunkulu eyabalela. So okuveza amandla okukholwa uNkulunkulu, ngoba they had to trust God ukuthi uzokwenza lokhu, and beside ukuthi basebenzise ikhali. So okuveza amandla okuhamba endaweni engcwele, okuhamba endaweni elungileyo uNkulunkulu akubeke kuyo, ukuthi izinto uyazenza yena. Sisho nje nayizolo ukuthi uNkulunkulu osenzela izinto, thina siyafakaza ukuthi yes, ukwenzile. So sihamba kulawo mandla, ingakho kulula ukuthi uvele nje uhlabelela ingoma and then abantu baphile, or usho into eyodwa nje, abantu baphile, because you understand ukuthi akuwe wenza izinto. You don't have to convince people, you don't have to convince the environment, but you have to believe ezwini and uhambe kulo so that uzobona amandla kaNkulunkulu. Siyabonga nje kakhulu, balaleli. Bekuyilokho nje namuhla. One, ukuthi uNkulunkulu akadingi iningi ukwenza izinto, udinga wena wedwa ukwenza izinto ezinkulu. Number 2, uNkulunkulu akadingi ubuchule bakho, akadingi ubuhlakani bakho, akadingi ikhali zakho ukuze anqobele izimpi, but udinga nje ukuthi wena umdumise, umbonge, umphakamise, because uyena usekwenzile vele. So akudingakali ukuthi wena uzuzame ngamandla akho. You just go and then things will happen for you. Yeah, thank you so much, balaleli. Balaleli, uNkulunkulu abe nani, anigcine nje, anisibekele, ahlale nani, ukukhanya kube kini, anikhanyisele izwi, aniphe ukuthula, aniphe ukuthokoza ey'mpilweni zenu. Siyakhuleka nje ukuthi even abashiye iy'hlobo zabo, uNkulunkulu abaduduze, umoya uNkulunkulu wehlele kubo, ubanike induduzo. Kube khona abashadayo, siyakhuleka ukuthi imicimbi ihambe kahle, ibe noNkulunkulu, kuvele ukukhanya emicimbini yethu, sibe ukukhanya nje esizweni sonke, bakwethu, sikwazi ukuthi uNkulunkulu azibonakalise emphakathini, azibonakalise ezweni ngathi. Balaleli, siyabonga kakhulu nje. May the Lord keep you and guide you, aniqhube kwimbono anike yona, ningesabi, unani futhi ngeke azanishiye. God bless you.